ngidla ngokusho ngithi uJesu akabulawanga angizwa uthe uJesu ngizobeka ukuphila kwami phansi ukuze ngibuye ngikuthabathe akabulawanga uJesu ubeke phansi ukuphila kwakhe ukuze abuye akuthabathe. Glory to Jesus. Hallelujah. Lalelani phela izinto zethu ziqedwe emaphakadeni. Niyangizwa bazalwane ngithi izinto zethu ziqedwe emaphakadeni. Glory to Jesus. Lento engiyiyo uma ungibona ngiphila ngiya egcwalisekeni kwento eseyaqedwa ngami. Glory to Jesus. Ingakho ngasho lutho ukuthi uzalwephi. Don't allow your background to put your back on the ground. Glory to Jesus. Ngoba i-background yakho ayinamandla okuvimba icebo likaThixo ngawe. Noma wazala uma wakhe reyishwa kwavela wena leyo nto ngeke ilivimbe icebo likaThixo ngawe. Ingakho kubalekile ukuthi iqala manje uzibize ngento uNkulunkulu akubiza ngayo. Ungazibizi ngesimo ngoba isimo asinamandla phezukwakho. Glory to Jesus. Ingakho uSathane uma enkonkozela ekukhumbuza ngezolo lakho nawe emkonkozela umkhumbuze ngekusasa lakhe. Hallelujah. Glory to Jesus. Umuntu onga-understand bazalwane niyangizwa wayecabanga ukuthi uJesu umegebisa ikhanda esibambanweni ethi kuphelile. Wayecabanga ukuthi amazi okunqotshwa lawo kuJesu kanti kwakungamazi okunqoba ngoba wayesho lamazwi unyawo lwakhe libeke phezu kwekhanda likaSathane ethi kuphelile ngawe Sathane, phelile ngawe madimoni, phelile ngawe zifo, phelile ngawe inkinga. Hallelujah. I don't care ukuthi ukusiphi isimo. I don't care ukuthi udlula kuphi kodwa into engiyaziyo ngeke uphelele kulesi simo. Glory to Jesus. Ingakho ngafanele uthandazele ngisho ukufa kwezitha zakho ngoba bana bazokubuka uma usuhleze etafuleni udla asingafi izitha zakho. Glory to Jesus. Ukuthi lalela Sathane angiyukufa ngizakuphila ngishumayela izimangaliso zikaThixo. Idethe ukufa kwakho ayikho kuSathane. Ngiyangizwa bazalwane ngoba uJesu wamphuca ihluthulelo zokufanele abafileyo. Ngeke ufe ngoba kuthanda uSathane ngoba uthenga imenelise ngoba ude beyinsuku. Glory to Jesus. Amen. Jesus. Wena usiyo lento uSathane athi uyiyo, amadimoni athi uyiyo, abantu abathi uyiyo, isimo esithi uyiyo, uyilento uThixo athi uyiyo. Ngizofela la. Glory to Jesus. Ingakho Davide ethi kunye ngicelayo. Oh my God. Ukuba ngihlale ethempelini lakho
ngibona ubuhle bakho uthi umhlabeleli when I remember what the Lord has done I will never go back anymore. Glory to Jesus. Lithi izwi kusendlini kaJehova la ngiphila khona. Ngamanye amazwi uphila akukho kwenye indawo kodwa ukuphila kuKristu. Though he slay me, yet will I trust in him. Thank you. Oh my God. Hlala. Hlala. Sithokozise ngoJehova. Hlala. Ungamkhonzi ngoba kuvuma. Ungahlabeleli ngoba kuvuma. Ungathandazi ngoba kuvuma. Glory to Jesus. UJehova khokhi. Noma umvini ungekho hle. Kungathela isithelo. Kunqunywa ngisho izimvu esibayeni. Kuphela yonke into. Kodwa ngiyothokoza ngoJehova wensindiso yami. Ngoba intokozo yami ayike ekutheni ungenzelani. Kodwa intokozo yami isekutheni nginaye. Uma khona yena izinto ziphelele. Ngoba uma unaye noma bangakuphasa